Yeah. Yeah. Okay. Okay. Louis. Yeah. Angena ngatrapha high babona lentwana iyatepa high. Angena ngatripha babona lentwana high iyashisa high. Mina ngiyabiza. Mina ngiyatripha. Mina ngiyashisa praya. Bonke bangifisa ha. Ayo phoza mina usengenile yena uyashisa high. Ayi lentwana iyabiza yonibanika ama-vibes high. Mina ngazi ukuthi ngizothini ngoba labantu bonke bayangifisa high. Bonke bafuna ukuhlala nami, bonke bafuna ukuchilla nami. Ayi phoza mina usengenile la esiteji. Phoza mina ubenzela high umlilo nama-flames. Uyazi ukuthi uyangibasela, uyazi ukuthi uyashisela high. Phoza mina ngena ngatripha ay, ngena ngatepa ay, bathi ngiyabiza ay, bathi ngiyashisa ay, sengifikile manje, bonke bahlanya nga, bayazi kasi la, mina ngiyatripha praya, mina ngiyashisa njaya, bayazi ngoma ngiyashisa, mina ingoma ngizweli, mina ibeat ngiyalicheka, mina ibeat ngiyalibheka. Uyazi ngiyashisa, uyazi ngiyabiza, uyazi ngiyatripha. Bonke bahlanya ngami bayangifisa mina eMelika. Mina i-future ngilindile ngifuna ukudla imali, ngifuna ukuba nento zami, mina ngiphile kamnandi. Landela amaphupho ami, uyazi ngiphila kamnandi. Mina ngimnandi. Babalindile ukuthi ubanika ama-vibes. Hayi bheka manje ngena la bagaya amalayini yo.